Sikwamukele ke phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu njengoba sikhuluma nawe kusungula namhlanje sisemandeni local municipality nokuwumkhandlu ke ongaphansi komkhandlu wesifunda iLembe District Municipality. Lo mkhandlu ke osungula namhlanje sikhuluma nawe nje wamukeleke umnyango wezokuthutha kanjalo ke nezokuhlaliswa komphakathi oholwa umhlonishwa uSiboniso Duma nokumnyango obekade ke uvakashele uWard 17 inhloso enkulu ukuzokhuluma ke nomphakathi ngezinto ke ezithinta intuthuko ikakhulukazi eqondene nakho ukuhlaliswa komphakathi kanjalo ke nokuphepha. Siyazi ke ukuthi ungqongqoshe uphume umkhankaso ikakhulukazi ke obhekelele ukuthi ke kukhucululwe izimboni ikakubhekwe la khona kusuke kuzimboni eqashe kakhulu abantu abangabokufika kuleli abasuke bengenazo ke imvumo. Siyafisa ke ukuthi isizwe ikakhulukazi ke imeya enikezwe umsebenzi wokhola umkhandlu imandeni kanjalo ke nomkhandlu weLembe District ngaphambi ukuthi ke siye emphakathini esiyothuma ngabe sesibuya ke sesivala ngaye ke umhlonishwa uDuma uma ngabe sithi ke abakhulume lapha namhlanje la imandeni sise Ward 17 endaweni zakwaSithebe ekuyindawo ehlanganisa amaward ngitha lapha ko5. Lapha namhlanje sizoba nongqongqoshe ubaba uDuma. Lapha sike saba nemhlangano eyahlukahlukene esibe nayo ngesonto kade ngela nango Saturday mangaphosisi no 3 weeks ago besila la abantu bala kwaSithebe bebeka khona izinkinga zabo esizaziyo ke ezinye ehlale beyibeka emhlanganweni la izinto ezikhala kakhulu indaba zezindlu. So sitheke kungqongqosha sicela ukuthi afike ngoba indawo la kwaSithebe abantu abaningi abathatha intweni nokuthi futhi masiletha intuthuko la emandeni noma la kwaSithebe asizukubahlukanisa abantu ukuthi lona isiqashwe isifiki noma yini uma engwala eSouth Africa equalify ukuthi athole indlu futhi umvoto la eSouth Africa fanele lo muntu ilungelo lakhe alithokozela. So ke msakazi ke nabalaleli emakhaya silapha ke endaweni yakwaSithebe ungqongqoshe kuzophendula lapha izolo kade ngilapha phezulu ngaseVunzitha besihamba khona nosonkontraki ekwakhiweni komgwaqo esobe siufaka ukhonkolo ukuze imoto engashibiliki neminye ke imigwaqo. Ngithi emasontweni amabili azayo ngizobe ngizothula usonkontraka ekwakhiweni ibridge la kuwona umgwaqo ngakuyo lengxenye engapha ngaseSteel Window kanjalo ke nelinye amabridge esobe siwakha la bekwazi ukuthi bawele khona emhoshini. So indawo yala kwaSithebe yize yahlukahlukene yize ku Ward 17 Ward 16 Ward 11 indawo yabantu abacishe baphile impilo ethi ayifani. Ngakho kungqongqoshe sithi ake sibheke labantu abangathathi intweni noma kukhona sikuthola kuyi-temporal houses noma kukhona okwenzakalayo esingathola ukuthi at least kube khona uphahla phakathi kwabo. Kubantu ke bakithi ke siyazi ukuthi ngeke kwenzeke konke kanye futhi ngeke bonke bathole konke kanye ngesikhathi esisodwa kodwa laba bazobe bekwazi ukuthi kuqaleke ngabo. Siyafisa ukuthi umphakathi wakithi uzobe ulibona isu ukuthi cha labaya ngempela bekufanele ukuthi bathole. Isila ku Ward 17 eSteel Window Sportsfield siphelezela umasipala wasemandeni kanye nongqongqoshe wezokuthutha kanye nezokuhlaliswa kwabantu ubaba uSiboniso Duma lapho khona ke ezothola khona ama projects nenhlela nazo ngokwezindlu la kaSithebe. Lana siyazi ke bona ngingakhona la emandeni ukuthi abantu izindlu bayidinga kangakanani nama projects babhalisela isikhathi esingakanani ama projects abanye bewalindele kodwa akaba khona ama intervention akenze ukuthi abanye bebhalisela imixhaso abanye beselela ngemumva abanye beka ama new beneficiaries kodwa ke sathemba ukuthi ke intervention kaMinister izokwazi usibalekelele abahlali bonke bala kwaSithebe. Bencinisa umphakathi ke uyiphathe kahle ke le projects nazo zonke izinto ezokwenzeka kanye nama subcontractors awakhona ngathi sinakho kwabanjiswana ungabi nokudelay project bakuzobe kuyidelay yabona uqobo lwabo. Ezinye zezinto ulumeni ayilethile la ebantwini ukuzoqinisekisa ukuthi idingo zabantu abathi mangabe abantu ngenkathi ANC shout door to door singama volunteer ANC ukuqinisekisa ukuthi izinto abantu abasuke beyifuna bese beyikhalaza ngazo ngenkathi ama-volunteer bese sibuya back sizo reporter kuma-councillors e-ANC benakuhulumeni ophethe okuwukuthi njengamanje sekuyi-respond uzophendula manje ezinye zezinto uhulumeni okhona njengamanje MEC waka-transport nezezindlu uzosho ukuthi izindlu abantu ngoba bekhalaze ngazo kakhulukazi abantu izindlu abazokwazi ukuthi bakhelwe zona la kakhulukazi kule ndawo esikuyona eWard 17 okuzoba nesichibiyelo se-by election okwa resign khona ikhansela elali ngayiphathi kahle
le-ANC njengamanje i-ANC izofaka ikhansela lomuntu oyiphathayo ukukhombisa ukuthi i-ANC mangabe ungekho discipline i-ANC yakuremove. Ingakho-ke namhlanje uhulumeni okhona njengamanje uzoresponda kulezo zinto. Ezinye zezinto imigwaqo yala ayikho esimeni esikahle, but njengamanje sizodeliver i-ANC uhulumeni okhona njengamanje uzodeliver emphakathini. Akhona amathuba, siyabonga ngamathuba abasivezela wona umphakathi. Siyacela futhi as youth noma zikhona izinto ezifikayo nathi singasali ngaphandle. Khona sekwafika-ke bathi nufuze hayi bathathwa shema ngifuna uqamanga kuphela-ke abakaqashwa. Kodwa nje siyabonga kakhulu ngabasenzela khona, siyacela phinde beqhubeke phinde futhi nathi sithola amathuba sivuleleleke. Sithanda ukubonga kakhulu esikwenzele umnyango waka Human Settlement ngokuthi ufike namhlanje eMandeni endaweni yangakithi ukuthi uzosibungaza osukwini namhlanje. Sicela ukuthi ama projects afana nalawa aqhubeke endaweni. Siyabonga kakhulu. Abantu abahlomulayo ke lapha ke enkampani ngoba asiqali namhlanje ungqongqoshe indaba ezokhuluma lolu daba kule ngxenye yezindlu. Ziyakhiwa vele izindlu lapha amawadi amaningi, ward 11 kwayithola izindlu u16 u12. Lapho ama subcontract somabhizinisi abakithi abancane abahlomulile nabanye abantu abasha abahlomulile abesilisa nabesifazane kanjani bahlomulile nangamathuba ukuthi basebenze. Enye ke into eyingqa izivele siyenzile sithela abosonkontraka abakhulu uma behamba lapha eMandeni sicela abashiye iskill abantu balapha eMandeni osonkontraka abala eMandeni bese bekwazi ukuzakhela. So sebeqeqeshiwe ke sebesitholile netifiketi zokuthi bakwazi ukuthi bakhe izindlu. Sebeyakwazi ke nabo njengamanje ukuthenderisha noma bakompete ekuthenini bakwazi ukwakha izindlu. Sebeyidelile izitifikethi zabo baqeqeshwa umasipala nokulekelelwa lezi inkampani ebekade besebenza nabo. So asenayo ke inkinga yeskill. Siyabonga ke kakhulu kungqongqoshe ubaba uDuma ukuthi akwazi ukuthi lezi inkampani bebeyiqashile ebeyipointile ukuthi sizosebenza lapha eMandeni namaphethelo bakwazile ukuthi bashiye iskill kubantu bakithi abasebezokwazi ukuthi bazakhele bona. Ngokuzayo nje emathubeni avelayo kuma-tender kwakhiwa kwezindlu kobe sekuhlomula abantu balapha eMandeni. Mbukeli-ke njengoba bengishilo ngathi siyokhuluma-ke noma siyoyizwa-ke inkulumo kamhlonishwa-ke uDuma. Asiye kuyona-ke sizwe nje ukuthi-ke ngempela-ke umphakathi ngabe ubewuphatheleni osukwini namhlanje uma ngabe sithi-ke abakhulume. Njengoba nibona nje lezindlu sizisondeze eduze kwenu, ingoba asifuni ukuthi sithi kwaye ningahambi niye koNgudwini niye koShowe niye kucha sithi la ngaphansi kwenkosi uDungu Mathonsi kulomhlaba wonke osawunikezwelwe akwakhiwe khona futhi sakhe into enesithunzi. That is why wawubona nje ukuthi eindaweni zasemakhaya kukhona abantu abatheme beyozikhulula bangene ezihlahleni. Wathi uhulumeni kaMadiba siyehla isithunzi somuntu bebanjwe ezihlahleni. Akabe nendlu yangasese ephephile. Ifike kanjalo indaba ye-sanitation. Ifike kanjalo indaba yamanzi ukuthi noma bekuthiwa kwesiphi isimo nawe uyawadeserve amanzi akahle. Manje sithi ingane zaseMandeni njengoba sizofunda ziphase kahle umatikuletsheni inyanda kufanele nazo zibe nesithunzi. Ngiyajabula nokuthi niyawakhipha ama-bursaries ngoba akusho umuntu ukuthi kufanele kuze kube umuntu waseThekwini kuphela oyokwazi ukungena eTheshara noma ngabe uzalwe eMandeni. Lemkhandlu yethu iyakunakekela isimo sethu sibe kahle. Nibekezela isikhathi eside kakhulu ke namhlanje. Izindlu udaba lakhona liyaqhubeka sengishilo ukuthi ayanele imali singakhela wonke umuntu. Uyamuzwa ke uNkulunkulu methi uma behamba abantu abawu100 uma kusindiseke umphefumulo womuntu oyedwa izulu liyajabula lona. Ngiyazi ukuthi singangajabula thina kodwa lo mama usezoba nethemba ukuthi izwe lakhe lisaphila kanti ngoba umuhlukumezekile futhi uhlukumezwa umuntu wesilisa ugcina usunesithombe sokuthi usabe nje yonke into eyindoda. Kanti lo muntu uhlele ngisho mina ngithola khona iplatform ukuthi ngisho kuthiwa kuhleliwe ngaphansi kwesihlahla kuphuzwa unemenite. Lo muntu ufana abasihlali naye. Ufana ngabe simsuse azibone eyisilwane.
angathi umuntu onamandla ewasebenzisa wrong ngoba lamandla sawaphiwa uNkulunkulu awukuthi asinivikele ngaso sonke isikhathi. Umsebenzi wamandla indoda lesuka iphelele iyazi ukuthi amandla okuvikela abakwabo, okuvikela umphakathi nesizwe sonke uyena into esifuna ukuthi simbone lowo. Ngiyanxusa ngomusa kaNkulunkulu uma kwenzekile ukuthi uyafika ezinkambeni zikaFaro futhi nesteering uyasondelana naso, ngicela ungasondele emgaqweni. Sike safika la endaweni yaseMandeni kuusizi izingane zakithi sidindilizile emgaqweni. Siyafisa ukuthi niwuphathe kahle umgwaqo, uhulumeni umgwaqo wakhela kahle ukuthi imoto zethu zihambe kahle. Akekho umuntu esifisa ukuthi angene emgaqweni kodwa bese yakhohlwa ukuthi ugade yakhe imoto engaphambili engemuva nesemaceleni ngoba umthetho womgwaqo usho njalo. Sinifisele ukuthi uChristmas wenu awube muhle. Ngijabulile ke madlula usontshikazi bethinta udaba ukuthi as late as 95 la kwakusadutshulwana eMandeni. Kusize uhulumeni ukuthi angenelele singabe sayithatha kancane. Wade ngisho ukuthi uma ngibona lezi izikipa bafowethu ngibona ukhongolose ehleli kamnandi kangakubanjisweni, siyazi ukuthi sike salibanga ithambo elingenanyama. Abantu abamnyama belwa bodwa bebanga into engekho. Uma ngomhla ka-26 bafowethu kufika indaba yama-by-election, let the best man win. Uma nje ufoka nxumale nephungile kahle nivumele phela ukumvotela futhi ngempela bezoshaya amakewu wasusa amakewu ngenzela ukuthi into yangaleso sikhathi leyo. Kodwa emva kwaloko siqhubeka nomsebenzi wesizwe ngoba yena ngamkhulumela. Ngiyanithembisa ukuthi once wakhethwa wayofungisa lapha emkhandlwini efungisa nawo kusomlomo uyoba ikhansela leward futhi akayobheka ukuthi uqhamuka kweliphi ibandla. Mzwakwethu ke uma ngabe sekushayile isikhathi sithi ke ayilwanga yesabana siliguqise uhlelo. Ngibonge kakhulu ngokuthi ube yingxenye yalo kusule eqaleni kuze kushayile isikhathi. Igama uphiwe ngokwamthembu, uncedinyo nencane yasha amaphiwe yandiza. Ngivumelene ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kuyobe kusulizayo. Inkosi inibusise.